Ngithembe ngiyitshethe ngibeke imvuselelo ngiyadinga mfethu
eSowari waya wahlala entabeni kanye namadodakazi akhe amabili. Somebody shout 2. Ngokuba wayehlala eSowari wahlala emhumeni namadodakazi akhe amabili. Enkulu yayisithi kencane, ubaba usemdala, baba usemdala, akukho ndoda ezweni engangena kithi njengokwenza komhlaba woza simphuzise ubaba iwayini bese silala naye. Uthi bese silala naye, silale naye ukuba sizisusele inzalo kubaba. Genesis chapter number 19 verse number 30. Give verse number 32 njengamanje. Verse number 33. Ngalabo busuku ayephuzisa ngayo uyise iwayini, enkulu yangena yalala noyise engazi ukulala kwayo kuyakuvuka nokuvuka kwayo. Kwathi ngabobuso enkulu yathi kancane, bheka bengilele nobaba izolo, asiphuzise iwayini nangalobu busuku, ungene wena ulale nayo ukuze uzulise inzalo kababa. Somebody shout inzalo kababa. Ukhuluma bazane ngesihloko kulo 5 minutes esendedela into kaNkulunkulu. Ngifuna ukukhuluma ngesihloko esithi ukwehla komlilo endaweni okuyo akusho ukuthi izwe lonke lehlele umlilo. Ikhona bazalwane. La sithola indoda ogama layo uLothe. uLothe indodana kaHarani omfana ungu-Abraham ngokugama lenkosi. Lithi iBhayibheli uHarani efa ufa nje kanti indodana ina2 years. Then uNkulunkulu uyafika kaAbraham uthi, Abraham, phuma ezweni likababa wakho nasezweni lehlobo zakho uyezweni lami mina uNkulunkulu engizokutshengisa lona. Alibonge igama likaJesu. Usephuma noLothe. Abanye bake bashumayele bethi sho uLothe yinhle Lothe mali, kodwa manje uLothe engakwazi ukusala, uLothe eneminyaka ewu2. Alibonge igama lenkosi. So wayengenakwazi ukusala umephuma uAbraham ngenxa yokuthi uHarani wafa ngenxa kaAbraham ubaba wakhe uThere ngamanga. Alibonge igama likaJesu. Now lithi iBhayibheli umephuma naye uLothe wayithola ecebile ngenxa yokuba kwi-president noAbraham. Alibonge igama lenkosi. uLothe isathi beseke isibusiso sikaNkulunkulu ncanane sekela phezu kwa-Abraham, wayithola naye ecebile, kodwa icebo ingeyona yakhe, yehlela ku-Abraham. Uyazi ukuthi empilweni kunabantu abake bafike kuwena bathole ukuthi ofuze ngabe boyelapho bayithole becebile, ucebe kuNkulunkulu kanti awucebi ngenxa yokuthi usekile ngenxa umuntu ohamba naye. Kunamanye ama-relationships engafanele siwubheke siphume kuwona ngenxa yokuthi seke singena sabusiseka kuwo ukuthi kwenzakalani. Lithi iBhayibheli uLothe ehlukana no-Abraham wayitshela ukuthi i-provision isazoqhubeka ibe khona. Ehlukaneni kwakhe no-Abraham isibusiso sangawaka uNkulunkulu kubusisa uLothe ngenxa yokuthi ushiftile kwi-position yomuntu okade ethola isibusiso. Akubona bonke abantu engafanele uhambe nabo, abanye kufanele uhlale nabo benamakhanda akuhlasa. Awuhlaleli ukuthini, uhlalela ukuthi unesibusiso nje kuphela osithola ngenxa. Alibonge igama lenkosi. Now lithi iBhayibheli-ke umehlukana no-Abraham waya ezweni laseSodoma neGomora. Umefika lapho swafethu akujabulanga isithi nje yakhona, kepha kajabula izwe ngenxa yokufika komuntu ocebile. Ngamanye amazwi akujabulanga uMashu kuphela, kangajabula iTheku kuphela, kepha kajabula iSouth Africa yonke ngenxa yokwehla komuntu ocebile ohlele ezweni lakho. Alibonge igama lenkosi. Amen. Kanti la eSodoma izwe libonile linokuqola namanyala echithakala. eSodoma abantu bakhona bebenehlupho, umfishane bebebeka phansi webona ushaka, bathi akwesibona ukuthi lo muntu uzokwazi ukunwebela, bakudonsa uhlukane kabili.
ezimbili zifika kuyena, uyafika uyayingenisa. Uqala lokufunda chapter number 19. Uma ayingenisa ingelo sezamtshela ukuthi lalela kusasa lokusayo lelizwe siyabulubhubhisa. Uma wena namadodakazi akho nabaphanyana babo nonkosikazi wakho uphumele ngaphandle, uma usuphumele ngaphandle uyobusilile kulobu bubu uNkulunkulu azobehlisela omlilo. Akubonga igama lenkosi. Le mlilo namhlanje yehla ngo-COVID-19. Akubonga igama likaJesu. Now lithi iBhayibheli bayitshela ukuthi uyantela unothetshela amakhonyana bakhe nendodakazi yakhe. Akubonga igama lenkosi. Laba abanye abashadile, u2 awushadile, u2 ushadile. Abanye basala, omunye abanye laba bawuphuma phuma. Selithi iBhayibheli uma bephuma wehla umlilo, kanti unkosikazi kaLothi uzozukhala abantwana bakhe ngemuva, ngoba phela umuntu wesifazane uneyinsela. Lithi iBhayibheli esikhathi ephenduka waphenduka isithunzi sikaSawoti engasekho ngaphakathi esengaphandle. Bakhona abanye abantu abathola isiqalekiso sebengasekho endaweni yesiqalekiso, sebengaphandle ngenxa yokukhumbula izinto ayishiya ngaphakathi. Uthi usuphumile uphoma kodwa uphile nesiqalekiso ngenxa yokukhumbula ingaphakathi. Uyisrael wawungeke usubusiseke, wawungeke usuphume uNkulunkulu engaqalanga wawuphambisa indlela ende ukuze ukhiphe ingqondo yangaphakathi emibheni. Lithi iBhayibheli waphenduka esephumile wakhumbula abantu abashiye emuva, wazukhala ngamadodakazi akhe wakhumbula ngaphakathi. Sayehla isiqalekiso kuyena, wehlela isigaba sikaSawoti. Abanye induku zabo zaSawoti ukugula okubaphethele ngenxa yokukhumbula ingaphakathi sebengaphandle. Abanye ukuba induku zikaSawoti kwaba inhlupheko engapheli ngenxa yokukhumbula ingaphakathi sebengaphandle. Abanye ukuba induku zikaSawoti ungayitholi imisebenzi ngenxa yokukhumbula ingaphakathi sebengaphandle. Abanye ungaphathi esikoleni uhlakaniphile, uyikhumbula yathi usungaphandle, uyikhumbula yathi ngenxa yokuthi ngaphakathi usungaphandle. Akubonga igama lenkosi. Lithi iBhayibheli kusenjalo wasala uLothi wasala namadodakazi akhe amabili. Akubonga igama lenkosi. Amen. Uma sesenamadodakazi akhe amabili, akasekho umfazi wakhe, akasekho amadodakazi akhe amadala, kusele lawa u2 angashadile. Now verse number 30 ithi le endala calane asibambele ubaba ngenxa ukuthi sesiyambona ubaba mdala. Ayitshela ukuthi lo mlilo ngenxa ukuthi wehle wamkhulu, ayitshela lo mlilo wehle umhlaba wonke. Ngamanye amazwi bona bodwa abantu abaphilayo ubaba wabo nabo kuphela. So ukuze bangafi bengenayingane, usebona ukuthi akwesibambele ubaba silale naye ebese siyayisuzela inzalo kababa ngenxa yokulala naye. Kanti amazi ukuthi umlilo awehlanga endaweni ezinye, wehle Gomora neSodoma kuphela. Akubonga igama lenkosi. Bathatha isinqumo sokuthi akosilale nobaba wabo
la kuvela khona isizwe sakaMowabi. Antoni igama lenkosi. Lena encane yazala indodana la kuvela khona isizwe sama-Amori. Antoni igama likaJesu. Bayitshela ukuthi sekuphelile ngabo kanti akapheli ngabo. uNkulunkulu unecebo elibalindile from the other side. Antoni igama lenkosi. Impilo yakho ayipheleli la kaMashwela. Impilo yakho ayipheleli la kuphela kuMnyamana Road. Impilo yakho ayipheleli even la eThekwini. Impilo yakho ayipheleli even eKZN. Ayiphelela internationally. Hence the Bible says God has a plan to prosper you. Njengoba ubona ngathi uphilile ithanga njengamanje, angeke udeclare upon your life. Lithi iBhayibheli ubumnyama buyabusa ebusuku, but we rejoice ngento ekuseni. Ijabulile sanizokela bese bepula injabulo usokuse ismile esitshonto COVID-19 satshonto ipandemic. Abantu balahlekelwe imisebenzi, abantu balahlekelwe iy'hlobo zabo, but I'm here namhlanje to restore injabulo, to restore joy, to restore izinto ey'lahlekile. Bese bempilo yakho I declare the prophet of God upon your life ukuthi that you have lost during the 6 months of lockdown. God shall restore it within the days of the Messiah. Umtshotsho ukufana kwezwe. Abanye balahlekelwa imisebenzi, abanye bangcwaba iy'hlobo zabo, abanye bangcwaba abayeni babo, abanye bangcwaba amakhosikazi abo, abanye bangcwaba abantu kade sebethi bazobalobola. I'm here to declare upon your life whatever that you have lost during and God says about Israel ukuthi it's been restored, not tomorrow but now as I speak. uNkulunkulu ukusela izinto, ukusela lo moya wesonyana, uyakusela ukuphindiwe, uyakusela ukuphindiwe. Antoni igama likaJesu. uNkulunkulu uzokwisela iy'mpilo zabantu namhlanje. Abanye baqala unyaka hlomane benama-plans, bathi siyashada, bathi sithenge imoto, lavala izwe balahlekelwa imisebenzi. Kodwa sithoba sikhonza uNkulunkulu osebenza emfihlakalweni. Ngiyakutshela njengomprofethi kaNkulunkulu othembele ezwini kaNkulunkulu kuphela lona lodwa ukuthi within these 3 days wanemvuselelo, abanye they are going to receive ama-calls bebizwa kuma-interview awenza kudala. Abanye they are going to receive ama-calls kuthi uyimali uqaqekile. Abanye they are going to receive ama-calls bethi ukuphila ukugula kwabo kuphelile. God is in the mission. God is set to work. Jesus is working your progress. Holy Spirit is working your miracle. And as I speak as a prophet, uNkulunkulu usebenzile ukuqedile. uThixo usebenzile. Okwakho is to believe it. Antoni igama lenkosi. Bangabathi mina ngiyakholwa namhlanje ukuthi whatever that I lost, I am receiving it again, multiplied by 10. Ngoba sikhonza uNkulunkulu wonke. John chapter 10. Ukuba babe nokuphila, babe nakokuphila. I speak abundance upon your life. I speak provision upon your life. This coming festive season, we are going to see miracles. We are going to see wonders because God is in the mission and God is in job. uNkulunkulu usemsebenzini uwenza prepare your wonders and your miracles. Antoni igama lenkosi. uThixo usemsebenzini ngempilo yakho. uThixo usemsebenzini. Umlilo wehlile, awehlanga kuphela la ucabanga ukuthi khona wehlile. Antoni igama lenkosi. Awehlela umhlaba wonke. Ungasabiswa abantu bethu umsebenzi awukho. Ufake i-makeup yakho, ugqoka ama-clothes akho, ufake isuti yakho, uhambe uyofuna umsebenzi because uNkulunkulu usemsebenzini namhlanje for your miracle. Antoni igama lenkosi. Uma udokotela akutshela ukuthi uyagula, yeka-ke manje lokhu ukuthi ngiyagula, akuvele ukhulumile
uzibhekane nelocation yakho ngoba iyona edetermine impumelelo yakho. Abantu associated nabo ibona bethu ukuthi simbolo ukuthi it's 15 years uzobe uyimillionaire. Jesu ukuhlala nabantu ophela usuku ungazuzanga okusha kubo impilo yakho ayindawo. Delizwe uzophuma ushumela ukuthi umsebenzi ayikho umhlaba wonke kanti cha umlilo wasukehlele igobora kuphela wabamningi sasisayitshela ukuthi izwe lonke lishila abantu abekho bathi namhlanje nizomemezela ukuthi akukapheli bakhona abantu on the other side. Wena kuphela you need to cross to the other side. Sukumele simekezi yakho. Funa ukukhuleka nabantu abathi I've lost izinto empilweni yami ngaze ngalahlekelwa yithemba. Ngibona ukuthi u-2020 awuphathelanga lutho ngaphandle kuphela kwezinyembezi, ngaphandle kuphela kokudabuka kwenhliziyo. Bathi namhlanje naNkulunkulu umthumile ukuba ngizokhuleka kunye nawe, ngikunikeza ithemba, ngikunikeza amandla amasha. Umuntu othi nje Nkosi namhlanje I want to cross to the other side, phakamisa isandla sakho, khuleka kunye nawe namhlanje. Nje Nkosi I want to cross to the other side. Thatha isithembu esilandelayo uze namaphambili sizokhuleka kunye nawe. Uma uthi Nkosi I want to cross to the other side, sondela uze ngaphambili sizokhuleka kunye nawe. Namhlanje siyabonga uyithandile impilo yethu ngosuku lokuqala. Baba siyabonga ukuthi impilo zethu sizophuma zingafani. Namhlanje ukuqula istatus sempilo yabo ekade ngiyikho, namhlanje ngizophuma ngomntwana omusha. Nkosi Jesu namhlanje ngamukela konke kwami obebanjwe isitha. Namhlanje ngamukela konke kwami obesekufile kuyavuma ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu.